Empeleni okhulumayo uMntwana Kinobho omsunguli wePhelelan Nsizwa Foundation okuyinhlangano ekhulisa igqugquzele izimilo kubafana abancane iphendle namathuba ukuthi bakwazi ukuyithuthukisa. Kodwa lokhu ke sakusungula ngevuso lokubona ukuthi i-system ekhona njengamanje igxilise kakhulu i-discipline ematshitshini nasey'ntombini ngoba kukhona onomehlo, kukhona ney'nhlaka ey'thile njengoba kade sikhona nje namhlanje kuzogcotshwa leli ziko lamatshitshi nonomehlo. Kodwa kune-gap noma kunesikhala uma kukhulunywa ngendaba yokunakwa nokukhuliswa kwabafana. Kwaba yileso sizathu ukuthi-ke njengoba onomehlo benza umsebenzi omkhulu kangaka bekhulisa iy'ntombi bewabevuka nazo kuney'nselelo kodwa bakwazi ukuya phambili. Bayikhulisela bani uma ngabe abafana benganakiwe kungekho iy'nhlaka ey'khona ey'bekiweyo ukubakhulisa ukuze nabo babe izakhamuzi ey'qotho okuyothi uma yihlangana nalezi ngane ezinhle kangaka bakwazi ukuthi babe yikusasa laleli lizwe, bakwazi ukuthuthukisa imindeni yabo, bagcine nabo sebe abanumzane abaqotho abakwazi ukuthatha izwe balise phambili. Kuyasithobisa kakhulu msakazi ukuthi ukwesekeleka esikutholayo kusezingeni eliphezulu kakhulu, kodwa kumanga ukuthi nathi njengePhelelan Nsizwa Foundation sinemgomo esayibekela yona ukuthi siyosebenza ngaphansi kwayo. Okunye ukuqala nje kwakho ukuhlonipha iy'nhlaka zobuholi bomdabu njengoba isizwe sakwaNtombela sinenkosi, kunabadidiyeli, kuney'nduna zensizwa, kunabanumzane bendawo. Nathi-ke saqala uhlelo ngokuthi singene ey'nhlakeni sisebenze nabadidiyeli bamabutho ngabo balula nje umdidiyeli omkhulu, umdidiyeli uNjomane nawo wonke amanye amabutho noma iy'nduna nabadidiyeli asebenzisana nabo. Imisebenzi eminingi yokwakha insizwa siyiletha kubanikazi bayo ngoba ngeke kusize ukuthi silethe iy'fundiswa sithi ayizositshela ngokuthi insizwa ikhuliswa kanjani umuntu akhulume ngento angayiphilanga. Sikhuluma ngento esiyiphilileyo, siveza insizwa, sibeka amabhungu, sazi insizwa, sahamba imigangela, sahamba yonke imidlalo, saqondiswa, saholwa ngaphambi kokuthi nathi sithi khona abantu esibaholayo. Ingonyama ikhona indawo yonke, okusho ukuthi lapho khona umfana okufanele abe yibutho ngoba asigcizelele babukele emakhaya ukuthi akusenke wonke nje umuntu wesilisa oba yibutho, ngoba engeke umuntu nje uhlangana naye emgaqweni ngoba kuthiwa owesilisa bese kuthiwa uyiphoyisa noma kuthiwa uyisosha. Ibutho umuntu obuthiwe, ofundisiwe, waqeqeshwa, wakulungela ukuthi usengaphuma ayoba yibutho ngoba nakhona usuke nemisebenzi ethile abekelwe yona ukuthi ibutho lenzani. Angizi ukukhuluma ngakho namhlanje ngoba kungezinye zezinto esiyigxilisa kakhulu ebafaneni abancane uma sibakhulisa, kodwa sikhulisa ibutho lesilo njengoba inkosi besishilo eyalibumbayo yalimemezela sisesandlwane yathi usilwa netshe, okuzinsizwa ey'ncane ukuze nazo ingene ey'nhlakeni zokukhula ikhuliseke kahle ngoba umfana okhuliseke kahle awumbuzi. Umfana okhulisekayo ubona inhlonipho kuye, ubona enza izinto ey'fanele ngesikhathi esifanele, umbone nama-manners. Ngisho eshela intombi akayisheli ngodlame, ngisho ekhuluma nomuntu ephikisana naye uphikisana nawo ngamaphuzu, hhayi ngokuthi umuntu onendluzula. Ilokho-ke sikugcizelelayo nokuyikhona esizogxilisa ukuthi abafana bafunde. Umfana ikubo ngeke alishintshe ngey'khwepha, ngeke alishintshe ngokuphamisa iy'nsimbi, kodwa uzolishintsha ngokuthi athuthukise impilo yakhe uma enekhona alandele lelo khono ukuze kube yilona elizokwenza ukuthi impilo ishintshe ekhaya ngoba intombi ayimqomi umuntu akanjani. Umsebenzi kade sawuqala. Sisihambile ama-district amaningi nakhona la iZululand emakhosini amaningi koPhongolo, yonke indawo eningi nje sesifikile. Ey'koleni-ke uma uthi uyabuka la ku-social media kunamavidiyo acasulayo asuke endiza la ubona abafana behubhana phambi kothisha beshayana begwazana kuliwa ney'ngane zamantombazane ziklewula. Siyafika ey'koleni siyalibamba iqhaza, sibambe elikhulu iqhaza odabeni elalishubisa isimo le kwaMusi. Sangenelela njengePhelelan Nsizwa Foundation ngokubambisana nabadidiyeli namakhosi noNdunankulu kaZulu. Sasikwenza ngoba kuyivuso lethu njengePhelelan Nsizwa ukuthi la khona abafana kufanele sisondele, uma bengahambi kahle sibanikeze umkhombandlela, abahamba kahle sibagqugquzele ukuthi bathuthuke ukuze babe besibane sakusasa.